the fivefold ministry imele lamanxeba kaJesu asemzimbeni, akulungi ukuthi kuhanjwe ngeministry eyodwa kulo 5. Kufanele simjwayele wonke lo 5. Senshonephi? Kufanele simjwayele wonke lo 5. Uya kuphelelisa umzimba kaKristu uma kuhamba wonke lo 5. Kodwa khona into engiyinotisile ngawe Bishop. Uyabona njengoba kuthiwa 5, wonke umuntu iminwe kuvame ukuthi ibe mhlanu. Ngaphandle kwale koloni ke uthi umuno uphelele ukuphefumula nje. Bese bayawugawula uthole indoda seyishaya ama-4 noma 3. Kodwa ke nje uNkulunkulu kahle unikana 5. Awucheck umakhelwane sanibonani. Njengoba inje le minwe Bishop, phela nje ukubhekisa kuwe kancane. Kufika isikhathi la ike ivalwe khona yonke. Ithi ngavalwa ibanjwe usithupha. Akwazi ukuyihlanganisa yonke. Uke wakunaka lokho. Ivule, vala wenza inqindi, mbuka usithupha nakasondela, ucisha ithinte yonke. Ibalulekile, imessage seyiphelile njalo. Ivule, vala, beka usithupha, ucisha ithinte ngamagama lo umele ubupostoli lo. Come class, umele lo. Umpostoli kuphela othe ku-office lobupostoli akwazi ukuyithinta yonke eminye iminwe. Athe ngumpostoli aphinda prophet, athe prophet aphinda